Masithola sithi amen. Marko 24. Ngolufunda bazalwane. Ngubani nje uyakhuphukela entabeni kaSimakade na? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Verse 4. Yilowo nezandla ezihlanzekileyo nenhliziyo emsulwa, ongazibandekaliyo nokunamanga futhi ongafungi ngenkohliso. Verse number 5. Understand that verse 5 and 6. Uyawufumana isibusiso sikaSimakade nokulunga kaNkulunkulu nensindiso yakhe. Can we mark this one bazalwane? Uyawufumana isibusiso sikaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu wensindiso yakhe. Verse number 6. Yilesi sizukulwane salabo abamfunayo, labo abafuna ubuso bakho Jakobe. Nali verse ke bazalwane sesiyathandaza. Phakamisani amakhanda enu masango, niphakamise nani iminyango yaphakade. Phakamani ukuze inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani inkosi yenkazimulo? InguSimakade onamandla, iqhawe, uSimakade oyiqhawe empini. Verse 8. Phakamisani amakhanda enu masango, niphakame nani minyango yaphakade ukuze inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani inkosi yenkazimulo? InguSimakade wamabandla, nguyena oyinkosi yenkazimulo. Ngiphinde verse 10. Ingubani inkosi yenkazimulo? InguSimakade wamabandla, nguyena oyinkosi yenkazimulo. Hayi man. Amen bazalwane. Sengiqedile bazalwane. Mhlawumbe uzobuza ukuthi why isifunda incwadi yamaHubo sizokhuluma ngokufa nokuvuka kaJesu. Mfundisi ushezi uthi emayiqala bazalwane. Mayicela ngilungisele imic yami bazalwane. Kune bass nje ezala ivoice yami bazalwane, yazi ukuthi banjani. So mase ivoice yami iqala iba right le izolimala, ngicela nilungise bazalwane. Bazalwane, mfundisi ushezi ukhulumile bazalwane ngamacala awu5, wakhuluma ngama stations awu14. But uma ngabe eqhubeka ekhuluma ukhulume ngawu11, awu3 washiya wangangena bona bazalwane. But ke ngibonga uNkulunkulu ukuthi nabafikile bashumayela amazwi abangenanga la u3 bazalwane, ngoba bamshumayele uJesu bamshiya esesiphambanweni. But ngiyacela ukumehlisa bazalwane, ngimfake ethuneni, ngimkhiphe ethuneni bese ngimvuse. Bazalwane, ngoba ukushumayela kwabo bamgcine yabo nje manje besila ucingwana uJesu umshile uyalenga manje bazalwane. Akuphele kulengeni kwakhe. Ngayinkinga mamsamba ukuthi simshiye lenga. Singanecala bazalwane. Singanecala ngoba kunabantu abangeke bayithola insindiso mayilenga kanje. Kani amandla wakhe asengene nethuni nasekuvukeni kwakhe. Ngoba ukuze mina nawe sisindiswe kumele athi nginikiwe amandla asezulwini. Insindiso yethi lapho ukuthi ekuvukeni kwakhe akavukanga yedwa, because mayivuka uzomuzwa mayivuka akasababisi ngapha ukuthi these are my disciples, uthi brothers sebabiza ngabafowabo, okusho ukuthi they belong in the same kingdom, okusho ukuthi mighty brothers, okusho ukuthi bonke sebesendaweni eyi-one. But bazalwane ke ama stations awu3 asele uJesu uyalenga bazalwane. Uthe uma ngabe lenga praise uJesu emnqamlezweni kuthiwa uNicodemus chapter 3 kwencwadi kaJohane Mshengu wangenya eyakofuna uJesu, wafika wakhuluma noJesu baxoxa baqeda. Kuthiwa ke uthe mayilenga uJesu emnqamlezweni wezwa uNicodemus ukuthi uJesu uyalenga. Kuthiwa kwasuka uNicodemus basuka benoJosefa, abantu laba aba responsible ngokungena kaJesu ethuneni, uNicodemus kanye noJosefa. Labantu abawuthuba representana. uNicodemus urepresenta umthetho ngoba uNicodemus was a scholar. Abantu abarepresenta ukungena kaJesu ethuneni, it was a scholar, it was the law, and it was uJosefa. Kuthiwa uJosefa owathenga ithuna likaJesu. So isewuthuka izinto ezibhalansise isiphambano, ezibhalansise ukufa nokuvuka kaJesu. Bekade kuwumthetho bese kuba imali. Ingakho ke umuntu mayilahleke emthethweni akululanga uthabuye, futhi mayilahlekile imali nakululanga uthabuye. Eyona nto embuyisayo amandla
wasuka ethuneni. Oh Lord, eyona nto enamandla okubuyisa umuntu mayilahlekile izinto eziwu-2 kuthiwa bamthatha le ndaba bahamba baye bomfaka ethuneni. Wafika uJesu wahlala ethuneni. Mayisahlele ethuneni labo uJesu, the part I love the most bazalwane ukuthi akazange nje Mamsambo ahlale ethuneni uJesu kuphela. Uthi uma ekhuluma umpostoli uPeter uthi uJesu lo owathi mayingene ethuneni, uthi ngawo lo moya owangena ngawe ethuneni, uthi lo moya wakhe wathi esethuneni kwasuka umoya wakhe endaba wahamba waya emathuneni. Uyabona abantu ababoshiwe emathuneni, wafike washumayeza abantu ababoshiwe emathuneni. uJesu mayefa esethuneni akazange akarelaxanga, uthe esethuneni kodwa kunabantu abavulelayo bazalwane abasemathuneni, ngoba iBhayibheli lithi isono safika ngo-Adamu kwaze kwafika noJesu. So akakwazi uJesu ukuhlala ke uAdamu elethe isono, kumele mayisethuneni ngomoya wakhe ahambe aye koqala la ekwafa khona umuntu afika vule khona. Wathi ke mayisethuneni waqala wahamba wayovulela bonke abantu abafileyo. That is why iBhayibheli lithi bafowethu uJesu mayevuka ethuneni akazange asivukele. Kuthiwa bazalwane ninawo lowo moya owavusa uJesu kwabafileyo. In other words, uJesu uthe esethuneni ehleli nje ingwana kwasuka umoya kaNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Akavuswa nje umoya, but uvuswa into kuthiwa i-dunamis power, namandla hlula ukuqonda konke. Kuthiwa kwahlangana i-dunamis yamvusa ethuneni. Mayamvusa ethuneni uJesu imvusa kubeka ilitshe, akakwazi ukuliginqa. Wafika umoya wasusa ilitshe, wathatha yena ethuneni wamvusa. Ukuvuka kaJesu ethuneni akufani nokaLazaro. uLazaro kukhulunyiwe kuye kwathiwa Lazarus come out, maluJesu akhulunywanga kuye. Amazwi wakhe amvusileyo uthe ngeke ngihlale ethuneni, but after 3 days ngisazovuka. Kwasho ukuthi ayishiloyo ayibuyele emuva ingenzakalanga. Uthe sahlele ethuneni agijima amazwi wakhe athi yonke into ayishilo kumele kube njalo, because we all know that amazwi wakhe awahamba amanga anjengemvula. Mayifika emhlabathini akahlali nje, ayawumatisa nomhlabathi. Lento ayishiloyo wathi uzoyenza impela. Namhlanje ngamemezela sibanjwa yini na? Sibanjwe ngamazwi wakhe. Yonke into ayisho kithi sizoba njalo. Athi ngobhala iBhayibheli John chapter 6 atuvusile nemizimba yenu efayo. Ukuvuka kwakhe ngcikwana was not only resurrection, but it was labor. Evuka ethuneni bezala mina nawe. Wathi mayivuka ethuneni lithi iBhayibheli bekuqaleka emhlabeni ukuba kube khona umuntu ovukayo esivukela nje kanje. Wathi mayivuka wavuka, kwasho ukuthi bengezelanga yena, bezele mina nawe. Wathatha igazi lethu wanyuka nalo. Mayinyuka nalo igazi lithi iBhayibheli wayongena ezulwini. Uyabhala ke uDavide uyambona ngene ezulwini uthi let me write. Wathi mayephakama eyongena ezulwini zaphakama izingelosi zakuzana zakubani lozongena na, ubani lozongena na. Kwathiwa kaziwa zamemezela izingelosi aliphakamani masango nani minyango yaphakade phakamani, ningaphakami nje nodwa, phakamani ney'nhlokomo zenu zabuzani
ingelosi siphakamelane kodwa besingene inkosi yenkazimulo ukungena kwakhe kwamenyezelwa ezulwini kodwa nangengena asihlali phansi akungena yena kwamemezelwa phakamani masango nani minyango yaphakade phakamani besiyangena inkosi yenkazimulo ikubani inkosi yenkazimulo ikuJehova onamandla ikubani inkosi yenkazimulo ikuJehova ikhawe lokulwa ikubani inkosi yenkazimulo ikusimakade wamandla wonke namhlanje lingamemezela ukungena kwakhe kwaphakama izulu nezidalwa wangena ephethekazi kwabuzwe ezulwini labantu laba uzobabekaphi kodwa abanayo indawo kodwa mina I am the location wathi labantu laba angeke bahlale njengani bazoshalaphi ezulu sihleli kuye emhlabeni ukithi namhlanje can I declare ukuvuka kwakhe akavukanga yedwa wavuka nathi usibona nje savuka ezonweni savuka emathuneni mayevuka akavuki yedwa uyavuka unikezwe igama elingaphezulu kwamagama wonke atobhala iBhayibheli wasithoba kwaze kwabasekufeni nokufa kwakhe akuphanganga kodwa uNkulunkulu wamphakamisa wamnikeza igama elingaphezulu kwamagama wonke ekuvukeni kwakhe asishiyanga sodwa usishiye nomthokozisi wasishiya negama lakhe namhlanje sinamandla okumemezela Jesus kubaleka izinto namhlanje sinamandla okumemezela Jesus kubaleka imimoya namhlanje sinamandla okumemezela Jesus kubaleka HIV namhlanje sinamandla okumemezela Jesus kubaleka izifo namhlanje sinamandla okumemezela Jesus kuvuleka iminyango namhlanje sinamandla okumemezela Jesus kushintsha izinto sanikezwa igama our only resilience of not falling is that name. Our only resilience of standing strong against the storm is that name. Ayona nto esimengayo manje. Ayona nto mfowethu ngathi ngishona lento. Ayona nto masibuza manje ukuthi masivuke ebusuku sihlasele senza njani when we wake up Jesus makasangena empini saphapha manje sema Jesus masihlaselwa nje asibaleke sinezigama likaJesu owathi ngamemezela Jesus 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 owathi ngamemezela Jesus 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 owathi ngamemezela Jesus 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 Jesus
sekusile manje, sekusile. Asimemezele zobala ayi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sikasibize negama bafowethu. Niyalazi negama, niyalazi negama, niyalazi negama, niyalazi, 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 niyalazi. And lift our hands. At the mention of this name, Jesus. Jesus, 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 Mayada Jesus, Mayada Jesus, Mayada, wanofungela tunani, Mayada, wanongomino kufa, Mayada. You shall keep all the princes.
you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The name of Jesus. Thank you, Jesus. Break away. Shembalia. Bekoze Jelia Barasota Maya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.